Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathanda bomqulu maskandi kule channel ke endethela zonke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi futhi ke ehamba phambili kuyona ke i-channel ke Esimanzonzo esendethela zonke izindaba ehamba phambili. Ehamba phambili ke njengamanje ke ukuthi ke umlandeli ke wegqwemelisha noma ke umlandeli okhulumela bonke abalandeli balo ke igqwemelisha usho ke ngempela ukuthi ke abakhuzani ke sengabalandeli bakhe ke uMthandeni njengoba ke naye ke uKhuzani ke inkosi yabo ke isilandela lona ke igqwemelisha. Lokhu usho nje njengoba ke umlandeli omunye omculo amaskandi ke okanye umlandeli kaKhuzani esho ngempela ukuthi ke igqwemelisha lapho elihamba khona ke lihamba lishaya ke unyaka noma lihambe linqamla ke wona ke unyaka. Awuyizwele ke mbukeli ke kungakhulumeli ke noma ke ungamoshi ke isikhathi uyiphuthumele wena ke mathupha kuyona ke leya video engikhuluma ngayo ke uyizwele ke mathupha. Bezingeke bengizena zona namhlanje siyabonga. Beat behlukanisa unyaka emcimbini we-EFF. Mina sengiya-understand wemfoka Mncube ukuthi ningabalandeli weskhova ngokusemthethweni njengoba phela nobhuti wasengikhondla engumlandeli weskhova. Cha mfowethu mina ngisaphathe kabi makuthi uyazi ukuthi yonke le micimbi behamba kuyo behlukanisa manje andisafuna ukukhuluma ngale kuba ayi nahluleka lena ukuthi ngizoyidefenda kanjani ngoba phela hayi lena nahluleka ukuyikhuluma nanishaye phansi kwashunqa ngeke bephinde behlangane lapha. Sekule kunibhizi manje kuhlola unyaka umyezi uyibuyisile enhlizweni zenu bila kade nimbhoko umyeza nithi hawu i-Red Nation manje sebuya kahle ngale ndaba yokuthi uhlukana unyaka zonke izinsuku seniyajabula sisazokuhlukanisa unyaka kuze kuphela unyaka. Beat behlukanisa unyaka emcimbini we-EFF. Mina sengiya-understand wemfoka Mncube ukuthi ningabalandeli weskhova ngokusemthethweni njengoba phela nobhuti wasengikhondla engumlandeli weskhova. Cha mfowethu mina ngisaphathe kabi makuthi uyazi ukuthi yonke le micimbi behamba kuyo behlukanisa manje andisafuna ukukhuluma ngale kuba ayi nahluleka lena ukuthi ngizoyidefenda kanjani ngoba phela hayi lena nahluleka ukuyikhuluma nanishaye phansi kwashunqa ngeke bephinde behlangane lapha. Sekule kunibhizi manje kuhlola unyaka umyezi uyibuyisile enhlizweni zenu bila kade nimbhoko umyeza nithi hawu i-Red Nation manje sebuya kahle ngale ndaba yokuthi uhlukana unyaka zonke